Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usibindi nintombi nto nengane ke leya TikTok. Yazi usubonakala ngani ukuthi khuluma ngosibindi noma kudade engavezanga ukuthi ubani. Umndeni ovela ku TV show. Nijwayele ukuthi nidlale ngezingane. Ngoba nakho nuwumndeni onemali ovela nako TV yanele leyo part mayichazwa ingane. Nasi ke isimo sentombazane uthobekile, udade womncane uthobekile, nazi la ngane njani uhlonipha into enga-understandeki. Yabo ikhona inhlonipho uthi inhlonipho kodwa lokho kwakhe asikwazi. Yikho ke sesheshe sanamathela kuyena. Leya ngane ihlukile. Mawuhlangana nezintombi ku-TikTok ngazi abawu4 engibalandelayo TikTok. TikTok wami on and off. On ngiyahamba ngihlangane nabo because ngiyabafollowa TikTok ngicabanga kanjalo. Into engeke nginake kulezi zintombi eziwu4 i-comment section yabo ayifani. Lona okhuluma ngokuthi lo adem DM number 2 ku-DM ukuthi lo obemshela noma bekhuluma naye ku-DM wamthembisa imoto kaNokusho. Mina ngimngaka mangibuka nje ngibuka leya ngane ngiyazi ukuthi iyona indlela usibindi angakhuluma nayo ngayo. Ayikho enye into angayisho izwakala indlela ejule ngayo leya ntombazane. Naye futhi masimbuka lapha ku-TV usebenzisa khona ukuthi unani ukuze athole lezi zinto ayifunayo. Nangendlela futhi ingane ephendula ngayo ayiphendula usibindi kuphela ithi nitshwa. Hayibo ijulile leya ngane egase ngangixoxela ngiqhubeke. Ucomment section adede lo okhuluma ngalomdemile onomndeni ovela ku-TV awufani kunalezi zintombi eziwu3 ezinye. Lona i-comment section yakhe ngeke ngibone omama bethi yazi sisaba nokuthi agane lo. Sisaba nokuthi athole uhusband because izwe linjani. I-comment section yakhe ngeke ngibone ukuthi yazi kunomehluko. Mangiya kulaba bangale laba abanye kuthiwa sikufisela uhusband oyimillionaire, sikufisela uhusband onje. Lona okhuluma ngokuthi ngisho ngangithembisa imoto enjani uzwe ngobani ukuthi ngeke ngi-afford. I-comment section yakhe ngisho obhuti bahleze bethobeka. Manje le ngane mangiyibuka oqala ngize ngithi ngangisho nje ukuthi hawu usibindi la uzokhuluma ngo-DM ngoba phela yena shuthi nje uvele ebona ukuthi naye i-type yami uthanda lo size. Ngathi ke kuphume uNompumelelo akade emthole eyitshitshi. Kwaphuma uNosipho akade emthole eyitshitshi. uNosipho kwasho ukuthi hayi akamthintanga. Mawubuka leya ngane ubuka uNompumelelo lo adeye kubo ubuke uNosipho mawungajahile ungathi umuntu oyedwa. Sekuhluke indlela yokuziphatha nangendlela ekhuluma ngayo. Uma usubuke kakhulu Izingane Zesthembu ngeke ukuthathe ngisho isecond ukuthi leya ngane ikhuluma ngosibindi. Manje ngibabaza lokho ukuthi hayibo ungenelwe yini? Yabona ngokuthi athi ke ingasho ingane enga-screenshot hayi ngoba esaba utirelo. Usaba thina ukuthi sizoqala phansi simemeze and manje ngeke ngempela sizodinwa oku-serious. Uma egabisa ngey'moto akaze akhele ingane iy'ngane zakhe, akhe izindlu, akhele abantwana bakhe. Why afune intombi athi hayibo cha shuthi uselwa nathi-ke manje ngoba phela nakho yena kubo kunani kubo uzogabisa ngemali yakhe uthi enganeni ngizokuthengela angeke usole lutho ngeke ngikuphazamise ngesasa. Ijulile-ke leya ngane ijulile. Uthi ngeke ngikuphazamise ngekusasa lakho ngizokwenza sure. Vele mayokhuluma naleya ntombazane ayikho enye into angayisho izwakale. Ijulile leya ngane la ihlukile kuyintombi engiseke ngayibona ku-TikTok. Angikhulumi ngabe ngezinye iy'ngane ngize ngibone nabanye omama bethi yazi ntombazane yami sisithatha amavidiyo akho sikhombisa iy'ngane zethu. Yena-ke usibindi ucabanga ukuthi uzoqhamuka nalezi iy'moto zakubo athi-ke nakho
ngoba uthi nje ngizwe ikhuluma ukuthi usibindi lokhuluma ngayo akudingi ukuthi ngisho singabhethwa ngemali uye uma uyibheka ubheka uNosipho ungajahile umuntu oyedwa. Umehluko-ke ayingeneki leya ngane, ayingeneki, ihlukile. Naleyo nto-ke futhi yena lo kamalume izoboosta leya ndawo yakhe, le ndawo lo bezama ukuyiboosta ngamantombazane ngoba ethi kuyoze kuthiwe ibhuti enganeni. Manje nayo lasuke nginixoxela ngisanda kuyibona ngangibanjwe yileli drug engalazi ukuthi drug lini, ngavele ngadideka kodwa ngathi hawu, kanti usayimisele ngey'ntombi engabe wakhela iy'ngane wenze umcebe wenzele iy'ngane ufuna ukuzogabisa yena egabisela iy'ntombi. Le nto kade sisho ukuthi uSibindi ngesikhathi laphaya evela kuThando Nesthembu kuthiwe nali ibhizinisi usengamela amabhizinisi nayo imoto. Kunzima-ke ukucisha lowo mqondo kwenye ingane ukuthi kahle kahle uzolimala kulo, noma ungathi buka laba bangaphambili lona omunye uzosuke ethi hawu mhlambe phela kimi uzoba right. Wahlangana-ke nokude naye ngengqondo, hhayi nangengqondo kuphela, ngenhlonipho. Ngoba mina ngibuza ukuthi yena uma eyibheka nje ku-social media enza kanje ekhuluma kanje uyibona ewu-husband material waleya ngane. Hhayi bo uSibindi uthi akangavezwa-ke ku-screenshot sesengane vele ngiyahlonipha uma usushilo into ngeke ngize ngiyenze, kodwa lokhu ngizokusho ukuthi nijwayele ukudlala ngey'ngane ngoba niy'gabisela ngemali, niy'gabisele ngemoto. Mina ngangiyena leyo nhlobo. Le moto leyo othi ngizohamba ngayo ngizoyithenga ngamandla ami. Futhi esikwazi kade leya ngane beyigabisela lapho oSintu siyazi sibagadile. Yena-ke asazi ngoba akahloniphi nanokuhlonipha ukuzibona u-husband material waleya ngane kanjani. Mase sixawa yilokho, le ngane indlela ehlonipha ngayo, ihlonipha into nawe umdala ukuthi hayibo, indlela ehlonipha ngayo. Yena-ke vele kulesi sinto sakhe asecashe ngaso akubekayo, ubeka leya ntombazane njengoba ingqo, njengoba injalo ngqo, kodwa yena akakhwalifayi kuba u-husband wayo. Uma efuna ukuthi simchazele ukuthi waye engakhwalifayi singamchazela, singayenza i-list, akunankinga. Laba abanye bethi-ke sixabana naye, akalungise i-character yakhe eyedwa, azazi yena, abe nendaba ezwakalayo. Uma esekhulile engasakhoni ngokuthi nokuthini, esenza izinto ey'qondile, esezazi ukuthi uwubaba wobani, iy'ngane zakhe zonke, esemele ukutsizwa ngoqiniso, yilana akangahambe esihamba eyaluza-ke ethi uyashada efuna iy'nkomo. Hhayi leyo kwehla kwenyuka echuma ngezinto ezingathi shu, mase ethi ufuna ingane engazi thinta umuntu. Hayi bo sizo angasisukeli uSibindi Bhakethe, angasisukeli. Khona iy'ngane sesiyigadile manje ngoba silwa nayo lento lo mkhuba lo ukuthi uzofike ube ney'ngane ey'ningi. Usuney'ngane wena ufuna ukuya emhlangeni uthi uyobheka intombi. Uyaphi lapho? Ngoba indlela yakho akufanele iphelele ngapho. Uyaphi? Angasisukeli serious, angasisukeli ngaleya ngane lana, angasisukeli ngaleya ngane. Vele lento kufanele ukuthi athendwe manje ngoba angiyiqondi ukuthi indlela yini le. Usuney'ngane eziwu-4, ney'ngane eziwu-4 komama abathathu. Akekho noyedwa umbona ukuthi ufanele ukuthi ngishade, usuyofuna intombi esizoqhamuka ukuthi ingakazi ibe nengane izofunda ukuba u-stepmother ngey'ngane zakho ngoba isintu sithi. Hayi bo, khulumani iqiniso, lizwakale iqiniso Bhakethe. Ngeke kulunge, asifuni-ke ney'ngane zethu, asifuni. Hey bo, yazi guys, ngathi ngiqeda ukuyilalela ingane ngezwa ngidineka ngathi hayibo le ngane enjani. Ngidinga nami into engahlangene nami, kodwa ngidinga ukuthi yena yini engalungisi lokhu anakho. Elungise le drama ayenzile, alungise izinto zakhe y'qonde konke, afune izeluleko kubantu abadala ukunalokhu usa-DM iy'ntombi ngoba ubona ukuthi yena ufanyelwe yintombi njengamanje eney'ngane eziwu-3. Mshayeni-ke manje, mshayeni ngoba phela akafuna ukulalela. Hey bo, imani ilalela ingane, ngicela ukuthi futhi ningayihluphi ku-comment section ngoba ushilo ukuthi hhayi ngizomveza. Mani imlalele niyoza ukuthi uSibindi ngoba uma uzoza kwezingane zesithembu umlalele
ukukhuluma ukuthi intombi ayifunayo injani, nakulama interview uchaza yona le ntombazane. Into afanele yazi ukuthi akhohlwe iyona, angikhohlwe. Uma futhi esecabanga ukuthi usazovela nenye intombi engaveli nayo ku-TV nayo izohamba ngoba sizoyixosha. Akuvele ukuthi yena ubaba onjani, uphithizela kanjani, izinto zey'ngane uy'lungisa nini, ubunzima abhekene nabo njengoba nje sethola abantwana abangaki engakashadi kwenziwa kanjani. Ufundisa-ke abanye obhuti abancane ukuthi bengagagameli, hhayi enze into eyamanga ngoba ecashe ngemali. Hhayi asidlali serious, adisho ingane ukuthi asidlali-ke. Hawu, akathi asutirele menze umamkhulu uma ebona ukuthi uyahluleka, esesale-ke eqalaze ukuze kulunge. Futhi intombi azayithola akusiyo le athi uyayifuna, uzothola intombi into eyisigebengu ngoba ayikho ingane ezophuma ekhaya iyaliwe ibone usibindi enze njengoba enza masithi kulungile ngoba ngiyoba umamkhulu. Hhayi, ngiyithinga namhlanje ithuba ngizolithola ngimtshele ukuthi ngayizwaphi ingane. Cha, before iqale ngayibona ukuthi le uzoyi-DM usibindi ngoba kuthiwa intombi akayibheki nje ulindele ukuthi uzogabisa. Uma ngathiwa yena akakhulume ngoba uyena ngqo uzothini. Le nto-ke sibuza ukuthi ushada nobani. Ungashiswa-ke yonke lento engiyishoyo, umbono engubekayo ngokulala lapha ingane, and ingane yashaya nxa zonke ingane yathi nijwayele. Vele-ke ikhuluma ngobuningi leya ngane uma uyilalela, ihlezi ikhuluma ngobuningi, ayikhulumeli yona yodwa. Intombi-ke leya ayikhulumeli yodwa, ethi nijwayele njengoba niwumndeni, ubafaka bonke umntwana ngoba vele yena indlela ayiphethe ngayo urepresent abazali bakhe. So yasixaka ukuthi-ke lona kamalume yena akayifundile leya ngane ukuthi ikhuluma kanjani nokwenza kwayo kunjani, eqhamuke nje segagamela ngoba ezothi uzohamba ngemoto ye-1,000,000. Thatha 1,000,000 wakhele iy'ngane zakho indlu, wena wakhe izindlu, u-investele iy'ngane zakho, uphume kuyintombi. Kunalokho sizokuceba. Futhi nje kufanele kube nomthetho oshayayo wegazi, umthetho wokuthi akukhulunywe le nto leyo ukuthi yini lento eyenziwa omalume nobhuti. Singathuli ngoba ikhona into engasile engibona ukuthi baphezu kwayo. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, ngiqede. Bye.